Namuhla usuku lokugcina lokuthi abanikazi bezitolo zezipaza babhalisa amabhizinisi abo kumasipala wendawo. Lokhu kungemumva kwesiyalelo sikahulumeni esiholwa ukufa kabuhlungu kwezingane esifundeni ezahlukahlukene zezwe ngonyaka odlule ngenxa yezifo ezitholakala ngokudla. Nakuba isikhathi sokuqala sokubhalisa esiyizinsuku ezingama-21 selule kwaze kwaba inamhlanje, abanikazi bezitolo zamaspaza abaningana basafuna isikhathi esengeziwe sokubhalisa. Bakhathazekile osomabhizinisi abaziphilisa ngokudayisa njengoba namhlanje kuwusuku lomnqamulajuqu lokubhaliswa kwezitolo kanjalo nokuthola izimvume zokuthengisa. Labo somabhizinisi bathi lo hlelo libafakela ingcindezi njengoba abanye sekuphela amaviki bejikiswa ngaphandle kokuthola usizo. Long time I start to registering this shop. The first time we came here, those the partner of the Dudula, they are chasing us. When they chased, because they stopped the registering here, then we are waiting. Then after all of them, they go for the December. After December, they came. The office is closing. I came several times. I never find them because even they have witnessed one of the inspector who is working here. So we didn't register still now. This is the last day because since today morning, yesterday I was here whole day. I'm on the line. I never get. And also second day came today morning 7 o'clock, but still until now I never get to look at this other line because we didn't get the register. There is a lot of line. I don't know the last day today because I don't know what we're going to do it. I don't know. Now actually government is failing us. They are better than that. Yeah. Angali okay kuze sifike kule process le nabantwana abashonile abantwana bagulile ngithi bagulisa yizo le snacks lezi sithengisayo ngithi. Yeah. Mara government is failing us. Sifuna izinto ezibhaya. Yabo. Ukubeni uthe ezinye izinto we can't meet the requirements abawafunayo la. Yabona government ekumele yenze. Ekumele at least as a kithi house to house or business to business. Yabo ayibheke indawo njengoba uzo-inspect abone ukuthi short angani angasiza kuphi. Kusenjalo osomabhizinisi osoluphothulile uhlelo utheke sekhululekile emoyeni njengoba bengacabanga ukuthi kungaphelela namhlanje eseqedile. Endla timhaka ta ti-business esikura kugcina namuntlha ku apply ti-business ta hina mara se va hi endleli swi tshamisekile hi ta hi ya xavisa kahle lomu hi xavisaka kona. Kuzokhumbuleka ukuthi uhulumeni wakuleli wamemezela ukuqaliswa kokubhaliswa kwezitolo kanjalo nalabo abathengisa emigwaqeni kanye nasezikoleni ngemuva kokushona kwezingane ezingaphezulu kwe-10 kwelakuleli. Kanti namhlanje kubekwe njengosuku lomnqamulajuqu lokubhaliswa. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngisejabulani.